Ningizimu Afrika, Mzansi sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Uma kuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Zikuthande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Sikubhekela-ke nje ey'gamekweni-ke ey'the zenzeka kulona-ke usuku lwanamhlanje. Kubikwa ukuthi-ke laphaya elokishini laseKatlehong eGauteng eGoli kuthiwa-ke amaphoyisa asanda kudubula abulale abalisa ababili, kwase kuthi-ke oyedwa walimala kanzima. Ngokombiko kuthiwa-ke amaphoyisa abone imoto esolisayo, kuthiwa-ke azamile ukuyimisa kodwa-ke le moto yakhetha ukubaleka. Then-ke amaphoyisa ayihlala iy'thende nekuthiwa-ke ithe isizobafica kuthiwa-ke labalisa badubula kuqala, then-ke amaphoyisa nawo-ke ase ayaphendula ngenhlamvu adubula kwashona-ke ababili. Kuthiwa-ke oyedwa kulaba ababili abashonile kuthiwa-ke uyiphoyisa laphaya eZonke Zizwe police station, kanti-ke emotweni ebebehamba ngayo kuthiwa-ke kutholakele ama-blue light kanjalo-ke nomfaniswano wamaphoyisa-ke okusolakala ukuthi-ke bakusebenzisa uma bebamba-ke iy'moto inkunzi kuma-freeways akhona-ke laphaya eGoli elokishini-ke laseKatlehong. Lesigameko senzeke khona-ke laphaya eKatlehong eGoli. Like ivideo, usubscribe kwi-channel, uphinde ukomente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Zikuthande TV ngizohleze ngikhona ngulethele-ke ey'sematheni usuku nosuku asihlangabezane kwivideo elandelayo.